Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today kubuye ubaba wami uzosichazela kabanzi ukuthi kwagcina kuqhubeke kwenzekeni the time ekade efikile la asichazele nje ukuthi wayekade efike ngani and mase hambile kwagcina kwenzakalani because khona ama calls awenza akhuluma nomama umfundisi la khona efuna ukumqwashisa noma amvezele ukuthi ubaba wakhe uyamthuma ukuthi amlandele amakhanda engulube okwakuyisithwalo sokuthi andise abantu esontweni lakhe. So sike simuze ukuthi kwagcina kwenzekeni kodwa ke uzokasiqala phansi asilandise ukuthi wayeze ngani la ekhaya. Sawona Ninjani? ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Ngiright nami ngicela sivele nje sikhwele phezulu kwendaba usilande usikhumbuze ukuthi wawukade ufike ngani la ekhaya and kwagcina kwenzekeni na usuka la ekhaya. Okay, ngibonge ithuba ngibingelele nababukeli lapha ekhaya. Abahle abasilandelayo. No, ngiyaye ngafika la last before la engangizoveza khona imfihlo melana nobaba ongizalayo. Ubaba lona owaye ngenzisa into engagcina ngingayithandi ngenxa yokuthi ke shuthi uNkulunkulu uyakuza umuntu uyakubona umuntu obizo lokuthi fanele uyenze into. Lana ubaba wangithatha njengendodana yakhe wangisondeza eduze kwakhe wangitshela ukuthi kunento eyimfihla kufanele enze njani ngiyenze. Yes. So ngathi mengikhombisa lento once waqala wangikhombisa lapha ekamereni lakhe isigubhu sakhe. Then mase ngikhombisile bese ngitshela ukuthi kunohambo kufanele sithathe olibheke kaNongoma. Sabe sithatha lolu hambo olibheke kaNongoma. Sangase ngaxakeka ke umfundisi wonke engena enyangeni ukuthi ungena kanjani enyangeni ebe umfundisi and futhi ongahambisani nezinto eze traditional because yena usindisiwe. So kodwa ke wathi angiqinisele kukhulu engizokubona ngizoqina ngibe indoda ngabe sengena ke khona wase engixhumanisa nenyanga kwayiyona ke kwayiyona inyanga engitshena ukuthi ngizokwenzani lana wayeseyivumela ubaba. So bathi sebevumelene ke wayesengitshena ubaba ukuthi no ngizoza zonke izinyanga la noma emva kwezinyanga ezimbili ngizolanda ikhanda lengulube. So leli khanda lengulube njengoba ngangichazile eqaleni ukuthi siyalithatha silifake lapha phambi kwezihlalo. Yes. Siqebhula ama tiles. Yes. So kwahamba ngathi confessa kumama. Yes. So umama akangizwanga kahle. Yes. So ukuphila kwami ke emva kalokho ila ngathatha khona isinqumo sokuthi ngisungulele ibandla ngenxa ukuthi ngiyabona ukuthi izinto azikho right. Wayisungulela wena ibandla? Now uyazibonela namhlanje ngiyinceke kaNkulunkulu ngigqoke nanesudu nje ngithengelwe lona ibandla. Yo, siyabonga. So kwagcina kwenzekeni ngebandla lahlukana phakathi noma umama wakuveza ukuthi useyakwazi okade umfonelele ukuthi umtshele kona? Ibandla umama ngiqale kumama. Umama akafunanga ukuthi sikhulume nobaba. Oh okay. Se mesikhuluma Ngathi usini? Uyamsaba umuntu much aggressive ubaba. Oh okay. So umuntu onodlame kahle kahle. Into edala kubhidlike ibandla lika baba. Bengingasayi kolanda amakhanda ezingulube. Ngingasawalanda amakhanda ezingulube futhi nenyanga ubaba bekade kuyona yagcina iphangalala emhlabeni. Yes, yalibangisa kobaba omkhulu kwelibandana. Yes. Yes. So umthetho wawuthi fanele uwalanda amakhanda engulube emva kwesikhathi singanani? Ngangwalanda emva kwezinyanga ezimbili noma enyanga eyi1. Yes. So sonke lesi sikhathi nani lokho niwaqephula ama tiles nifaka amakhanda engulube nimboze niphinde futhi nini? Kanti ongeke uzubone lutho. Yo. Ongeke uzubone lutho. Nabantu awubona the way mebezwa ngaphambili babone bawaphansi kubaza ukuthi ubaba is like umfundisi omkhulu and one magic. Kanti into elapha ngaphatha kabuhlungu ke ngokubona leyo nto leyo ngabe sengiqala ngiconfessa kumama umama angayizwa lento njengoba ngangisho naphambilini ukuthi mina ibandla engalivula ibandla likanjani. So ngase ngilivula ke ibandla ngaqala nginabantu abathathu. Okay. So manje ungeke ukhole mengikutshena ukuthi senginama branches ko Limpopo. Oh okay. eGoli nase Cape Town. Ngicela nje uke ungangifihleli wena wenza kanjani ukuthi ibandla lakho lande kangaka usunama branch nasendaweni esekudeni? Ngabe mhlambe ulandele ubaba indlela behamba ngayo noma mhlambe khona indlela owenza ngayo? Ngiye ngaqala ngayokukhuluma noNkulunkulu entabeni. Okay. Lapho ekwenzeka isimangaliso
engisabayo ukusikhipha kodwa ngizosikhipha ngoba fanele abantu beguquke beyibone lento engize nayo Yes. phakathi kwabo. Ngabona ihashe elimhlophe Oh, ngisentabeni isikhathi kwaku-12 kwakuwusuku lesikhombisa ngiyovala ibhande lami ngalolo suku. So emva kalokho kwabe sekufika abantu abathathu bengitshela ukuthi nomfana ungayenza lento abasuka kwibhodi kababa. Bathi mfana wami ungayenza lento unobizo. So ngathi mengibona lokho ke ngayiqala lento ngabo bahamba batshena abanye nabanye batshena abanye nabanye batshena abanye njoba imandla nje likaNkuluNkulu selilikhulu ngalendlela eliyona. oh, okay. So mhlambe ngabe ikhona imali oyenzayo ngokuthi unebandla. Asingafihli nje abazalwane bayanikela vele. But Yes. wena ngabe mhlambe liphehlela inzuzo enkulu noma kusayibandla nje. Likhipha imali enkulu kabi because Okay. iba close. But kodwa leyo mali ngenxa yokuthi ngifuna ukuvala le yanto eyenziwa ubaba. So ngiye ngithathe le mali lena nginikele kubantu abahlwempu ebandleni, izingane zesikole ezisuke ziswele. Ngiyabazi bonke futhi njoba ngisho eLimpopo iseGoli nase Cape Town ngiyabazi bonke abantu nala eKZN abahluphekile. So njoba nginohlu leindawo ezingaka nje nginama-board member akhona ayabazi abantu abakhona abahlwempu. So yonke le mali ngiyithathe ngiyisebenzise njengoba ungibona ngigqoke ibhanje nje liphuphe kanjena ingoba ngifuna ukuthi ngenzele ukuthi ngikhokhe lesasibhongo lesana sabantu laba ababedlala ubaba. Siyabonga kakhulu umsebenzi owenzayo. Ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu uyawuthokozela kakhulu ukuthi usize abantu bakhe. But kasibuyeni izizeni ngokubona indlela ibandla eliphehlela ngakhona imali. Azikho mhlambe okay imali bake basho ukuthi okay ukuthanda imali kuyimpando yesono. Yes. So ukuyibona ilokhu ikhula ayizikho ezinye indlela mhlawumbe ucabanga ukuthi lezi mangase ngizenze mhlambe ubuncane bazo bungangikhulisela imali ebandla. Mina ngingumuntu okholelwa kakhulu kubantu abaphansi. Ngikholelwa kubantu abaphansi ngiphinde futhi ngikholele na kuKristu. Ngoba uKristu wathi mefa wavuka nabakuba 144,000. So mina nabaphansi sihlangana kanjalo njengoMose futhi eholanda isizwe sikaNkuluNkulu eGibhithe. Ilaphana uMose okwakunefu elimhlophe phezukwakhe. Ababethi abantu mebefa benyukele kulona uNkulunkulu indlela la abagcina ngayo futhi nalaphana ku-Abraham. Abrahama okukhomba ukuthi ikhona ukuhlangana kwabafileyo nabaphila phezulu komhlaba lapha uDivas noRazar. I hope lozo zincwadi uyazazi. So ilapho ke ukwazi ukuthi kuhlangane lenkonzo ngayenza yahlangana ukuthi kube nabantu sikhonze sithandazela abantu futhi abaphansi nabaphila phezulu komhlaba. So mina angeke ngize ngithathe into yabona enginikwe uNkulunkulu ehlanganise nabaphansi abantu njengendle eminyama angeke uzumuyisa umuntu omsusa umuntu omnyama entweni eyinsika nezinsila nezikhonkwane zakubo. Okay. So mayelana nobuholi bakho njengoba umnikazi webandla. Yes. Mhlambe ngabe khona yini isikole oye kusona mhlambe wafunda iBhayibheli mhlambe unazo yini iziqu uke wa graduate yini mhlambe udokotela noma mhlambe usasungumfundisi nje kukhona la uye khona wafundela iBhayibheli. Actually akukhona nakancane. Isiphiwo nje ngasiphiwa uNkulunkulu. Yes. Okay, ukubuyela emumva ke kube nemibuzo eminingi abantu befisa ukwazi ukuthi ikhanda lengulube meligqitshwe ngaphansi. Siyazi ukuthi impethu ijwayele ukuba ingane yempukane. Yes. So babuza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi sekugcina kuneimpethu zingena kanjani ngaphansi komhlabathi. Yes, kugqitshiwe beke nemibuzo eminingi abantu bebebuza ku YouTube mebebukela ivideo yakho mawuchaza. Uyazi ke labantu be traditional bane magic yabo. Oh, okay. So kwakwenzeka ngoba mina ngangithi emva kwesonto siligqibile ikhanda ngangiye ngihambe ngiyombula futhi ngibuka ukuthi kwenzakalani njoba ngangisho ukuthi amanye afakwe izinto ezithile lapha phansi. Yes emlonyeni ekhanda lenkulumo. Uficani Izimpethu zathi bakhona and kwakuyimpethu ezayihlukile leziyana ngoba zayinamakhanda abomvu
Oh, okay. Khona Yes. nimpethe nekhanda ebomvu. La ngangiqala ukuyibona nami ngalesa sikhathi. Okay. Yes. But kodwa ke ekugcineni ngaba nenkinga ke ekhaya lami Yes. emndenini ngoba angiba ngisakwazi ukuthi ngihlale ngenjabulo nangentokozo njengoba kade ngiphathwe njengomntwana. Ubaba naye uze wagcina esedlula emhlabeni. Eish. So lento engisafisa ukuthi ngiyenze ke lento ekuthiwa inhlambuluko. Emize eminingi esikhathini samanje ifile ibulawa izindaba othi kudingala izinhlambuluko. Yabo. So hayi ngoba mhlambe ngipraise kakhulu abantu abaphansi is because insika nezikhonkwane zomuntu omnyama zimhlanganisa nabantu abaphansi. Unabo abantwana? Ya nginabo abantwana. So ungazizwa kanjani ngelinye ilanga mosukhulile uyobaphoqa yini ukuthi bangene ngaphansi kwenkonzo yes angisho mawusukhulile awubusakwazi ukwenza zonke izinto obukade uzenza so kufanele ukuthi uhandover kwindodana noma kulowo muntu osukumthembile so ungafisa yini omunye weingane zakhe aqhubeke la ogcine khona. Ngicabanga ukuthi nawe uyakwazi lokho ngokusobala ukuthi izingane zakho uhlezi usifisele okuhle kodwa. Yes. Mina ke angithathi ngozalo la. Lento iya ngobizo. Oh, okay. Lokuthi ubani uNkulunkulu angichuzele yena. Actually usekhona. Kodwa uyimfihlo yami. Esengambona. Akabuye egazini lakho. Oh, okay. Angihambisi ngomndeni. Angihambisi ngomndeni. Because amabandla amaningi ayalimala, ayinoinhlukano through lento yomndeni. Yes. So uyokwenza kanjani ukuthi njengoba wena ibandla lakho uliqalise ngendlela eclean la khona ungasebenzisi izithwalo ukuthi wandise abantu ukuthi babe baningi ngaphansi ngaphansi kwakho njengoba ungumholi. So uzokwenza kanjani kulo othi wena usumbonile osamfihlile ukuthi akangaqhubeki noma akangaqalisi ukuthi andise ibandla ngokusebenzisa izinto mhlambe ezibolile njengamakhanda engulube kanje. Yabona ibandla njengomndeni. Ibandla linjengeingane zami. So ingane zami ngizazi zonke ukuthi leyithandani, leyikhuluma kanjani, uhambo layo lunjani, ubizo layo lunjani, isipho sayo. Nasenhlizweni nasesifubeni sami ngiyayizwa ukuthi yabona ke le ingane yami ingayenza lento le. So naye ke loyo actually ngeyedwa. Ukhona nomunye oyoba upresident walenkonzo yami. So manje wagcina ekuthuleni kwababa ekuhambeni kwakhe emhlabeni wagcina uyikhiphile zonke lezi impethu lezi amathambo amakhanda engulube ngaphansi kwagcina kwenzekeleni. Angikhiphanga. Kusekhona. Yabona mengase kuthiwe ngiphindela kulesa sikhoko. Ngingasha ngibuka kanje ngoba le yandawo ingcolile. Isipho enginaso akusona isipho sokuthi ngingene kule yandawo ngendlela engcole ngayo. So ngakhetha ukuvedane ngiyishiye kanje. Bakhona ke abayiranishayo le yandawo kodwa kunzima. Awukazi uzobatshela lutho. Omunye wamalungu ebandla engeke ngimdalule okuyena oselhola ngaye ngambizela bume sayixoxa lento sasisikhona la eThekwini. Ngamtshela ukuthi no man lapha nakuno 1 no 2 no 3 wayesethi sengifuna ukubhidliza imizamo yakhe yena ayizama enobaba vele kade wangibona ukuthi mina ngumuntu ngeke ngathola ke ama message angimnandi aqhamuka kubona angithusayo ngeke ngahlaselwa abantu bezongidubula ngoNkulunkulu emuhla yezayishaya ebhantshini but kodwa zayingangeni ukuthi kanjani angazi ngeke ngisho enyangeni but kodwa zayingangeni ngenxa nje kaNkulunkulu futhi engingazi ukuthi ngingathini yabo. So ngagcina ngihlalela ovalweni kumanje ke namanje ngilana nje ngifuna ukukhombisa ukuthi mina angisiye lo muntu ofana nobaba. Nobaba mhlawumbe eyona ndlela ezama ukusikhulisa ngayo leyana kodwa ngaye iNkulunkulu wayibona ukuthi ayinhle. So ngase ngizama yonke indlela ukuthi ngiphume kuyona. Noma kunzima ke namandla ngihlalela ovalweni ingane zami isekubhaceni nonkosikazi wami. Mina kodwa ngenxa ukuthi ngoba ngabiza uNkulunkulu ngeke ngize ngiye kubhaceni ngoba ngiyamthemba lo uNkulunkulu engimthandazayo. Yeah. Yo so awukazilimala nakancane. Ngenkathi ngidutshulwa angaze ngilimale naye ngenkathi bengishayisa ngemoto
angaze Washisa ngilimale. imoto futhi. Eziningi igameke sengibuya kuzona sisi. Yo. Ziningi ngalendlela esimanga. Khona nalana engasha imoto eyaqhamuka eceleni ngakumina ngaka right ngithi ngeqa u-stop. Yangishayisa. Just belihlezi bekulandela. Ngingasho kanjalo sekaningi bengilandela. Sekaningi. Kubuke ngazothi kuhlukumezile lento. Wenze kanjani ukudlula kuyona nje uke uhile because ukuhlukumezeka lokhu kufunwa abantu? Ngingasho ngokusobala ukuthi uma ngeke nganyuka ngaye entabeni. Uma kwaqhamuka lele hashi lele, uma ngiyothandaza ngo-12 ebusuku. Yilapho noma kuthiwa ungafika nani kusho uPoison ngitshena isimanga ukuthi ufake enkomishini uyayiqhumela. Mhlawumbe ungaze uzuyitshena ukuthi ngenza ngomlingo mhlawumbe ngithwele or what kanti no. Ubizo yabona mekuthiwa ilento ekuthiwa isipho osiphiwe uNkulunkulu ilese enginaso. Ngicela ukubuza something. Yazi mawufuna ukwenza into enhle ukubize lo omthembile ukuthi mhlawumbe mawudinga usizo ukubiza labo bantu obathembile abasenhlizweni yakhe abaseduze nawe kakhulu. So ubaba bekukumbi ukuthatha isithwalo esinje ngokwandisa ibandla. Yini le yenza ukuthi akuthembe kangaka wena abize wena ukuthi umsize? Why wena? Yini le mhlambe ocabanga ukuthi abecabanga ngawe ukuthi yini lenhle kangaka aza kufake entweni embi kangaka? Kwakuyinsizwa engethemba kakhulu leyo. Yes, I do understand uswa ekuthemba, but why wena ekwenzisa mhlamba ngakwenzisa izinto ezinhle ebandleni but lokho kumbi? Why akukhethile wena ukuthi akuthembe ukuthi umenzise izinto ezimbi? Ebandleni bengimningi kakhulu. Bese ngazi ukuthi nginobuhlakani obude nobukhulu ngokuthandaza nangomkonzo. Okay. Nanokuthi izinto eziningi ubeka azitsheno yimina isehlalele ekhaya siphuzela itiye. Ngithi yazi baba u1 no2 ngawushintsha ube u1. Ube u2 noma ube u3. So wabona lapho uthi no lo mfana lo yazi uyalikhulisa ibandla because ezinye izinto baba bethi mesexake kakhulu ezobuza kumina uthi indodana yinakho ukubheda sinomama bese ngimtshela uthi hayi baba no man enza u1 no2 no3 yabo. So nje ukukhulisa ibandla lakhe nje lento le engiyenzayo yokusiza izingane lezihlwempu wayenza naye. Okay. Wayenza naye throat watshenwa yimina lo kuthi wayesebethola abantu abaningi ke ebandleni lakhe. That's why nami futhi ngikwenzile lokho nebandla la leli uNkulunkulu anginikele ukuthi ngilihole lilikhulu ngaleli ndlela elilona. Oh okay. Ngabe mhlawumbe bakhona abantu abaxhasile ibandla lakho? Yeah. But kodwa hayi kakhulu. Because into engisize kahle engeke ngihambisa ama donation. Okay. Ngicela ama donation especially mekusondele indaba zekuvula kwezikole. Because ingane ezincane ngiyayithanda kakhulu. Ngiphinde ngisizwe ezinye zezitolo ezidayisa ukudla. Mengiyocela ama donation kuzona. Lezo izitolo ke izona ezikwazi ngizinike ama grocery kuze ngikwazi ukuthi nginikele abantu abahlwempu. Oh, okay. Yes. Yo. So, ungafisa ukuthini kubantu abasafisa ukuvula amabandla and abasafisa ukwenza izinto eziphuma eceleni ukuthi bandisa ibandla lapho? Okokuqala nje engacela abantu ukuthi bekwenze. Number 1. Ungaye entweni ngoba ufuna inzuzo. Number 2. Yenza into ngoba unobizo layo. Okay. Number 3. Kholelwa kuwena. Number 4. Iyazi ngokufunda umqondo womuntu. Okay. Number 5. Uma ufuna ukuya empumelelweni. Ukholo lakho maningagxeki umuntu. Maningagxeki inkonzo. Ukholo lakho alume kulento uNkulunkulu akubizele kuyona. Ungamgxeki omunye umuntu ukuthi ukhonza biwara wish wenzani no. Okwesithupha. Kholelwa kumuntu omisiwe phambi kwakho ukuthi uyinsika yokuba wena noma uyisifundo sokuthi wena ukwazi ukushumayela nokwazi ukuthi umuntu umazi ukuthi ufunani yipi intshumayelo ayidingayo namhlanje nakusasa. Yes. All right baba ngicela ukubuza ukuthi ingabe ibandla lakho registered yini? Yeah, li registered as a NPO. Oh okay. Yes, for ukuthi sikwazi ukudonate nalokudonate uzwa sikwazi ukusizakala kulozo ndawo ukuthi sikwazi ukuxhasa izingane ezingenabani. Oh yes, okay. Ingane zesikole yes.
Oh, mhlambe wena ngabe kukhona la usebenza khona noma mhlambe uphila ngayo le mali mhlambe enye yenzuzo eyenzeka ngokuthi unebandla? Ngiyasizakala khona ngayo le mali yaleli bandla but kodwa for ukuthi ngigadwe ngoba usakhumbula ithupha bukhona and ngikunama hit and run singingashaya kakona amaningi kakhulu ngizanye ukubulala so ukukhokhela ama bodyguard umuzi engikona yes. Oh, okay. No nemali ukuthi ngikwazi ukuthi ngihambelela amanye ama branch. Yes. Yes. Because now uyahambela. Kubalekile kakhulu. Yes. So ake siphume kancane. Ngiyazi ukuthi emabandleni kuhlezi kuzoba khona kakhulukazi abantu abasifazane, abantu mina angazi abantu besifazane kwakutheni kubona. Bahlezi benokuzithosa bona beziphose kubaholi. Angazi nomhlaba bese bejaha kuba mama umfundisi noma mama umkhokheli noma yini. Ngalokho kulolo hlangothi lolo ngabe mhlambe ukuvika kanjani wena because ushilo uye wacacisa ukuthi unonkosikazi unabantwana? Yes. Njengamanje leso simo leso siyenzeka. Ngenxa ukuthi kanje akukho la singenze khona. Yes, ngoba uma wengane zami basasekubhaceni ngenxa ukuthi kuna lezi nalokulandeleka ukuthi ngilandelwa khona ngenxa yabantu vele sontweni uvela uhamba wedwa. Hayi kwalezi isikhathi impela kusenzima kakhulu angithi ngizakalali ke nje uhamba wedwa. Ngiyakwazi ukuyiziba lento inzima. Okay. Kanjani? Yona inzima but kodwa ngithi mengiphuma ebandleni into yokuqala ngikathi ngise stage ngishumayela noma epulpit ngiyashumayela ngishumayele ngishone la ngihlala khona erumini yami ngifike ngiphuza amanzi ngibemhle ngibuya ngiza futhi ebandleni mase ngiqedile mase ngiyaphuma ngiyongena emotini ngiyahamba nama bodyguard. Okay, akukho nje la ukuthi nje cimeza khona ubheke sekwenzeka into engatholi kahle akulula. Ngikhuliswa ngesimilo umfazi uyahlonishwa ingakho abafazi kuthiwa indoda ayihlonipha umfazi wayo umfazi ayithobele indoda yakhe kuthiwa indoda ayithande yes and then umfazi athobele indoda yakhe. Ngiyabonga kakhulu ngiyafisa ukuthi kwande isilisa esinjalo emhlabeni ngiyazi ukuthi kuzokwenza kanjani but siyamcela kakhulu uNkulunkulu ukuthi yabo izinto eziningi mina ngazi ukuthi enkonzweni kufanele kuhlonishwe kuyokhonzwa uNkulunkulu yes but kunezinto eziningi ezenzakalayo nje eziningi ungazi ukuthi kwenzakalani kubantu besenkonzweni kuningi nje kuyalekanyana okunye okunyantisa igazi but ke impilo. So enye into engifuna ukuyichecka baba ukuthi okay ke amakhanda nje usho ukuthi washiya kanjalo lapha yana omunye umuntu obeyazi because ngiyazi ukuthi bengawena kuphela baphi laba abanye besesigungwini mhlambe okungenzeka ukuthi ubatshelile ngaphandle kwamama owenza icall kade umfonela kade ulana olungster before. Ngizokutshena isimanga ukuthi bakhona labo bantu bathuli nje ngathi mengibatshena bangakhona. Okay. Kunamahlebezike athi lesithwalo sika baba isona lesi esingisebenzelayo kanti cha kodwa mangase sithatha ukubheka ube nesikhathi esincane uvulile ibandla and then boom usunama branch amangaka mawubhekile ngempela kahle okay ngiyalibona ke ibandla lababa vele belivele kade likhona lahlukana phakathi ngineshow ukuthi bakhona futhi abantu abebekade bengaphansi kwesandla sababa ababuyile beza kwena ngoba nakusebebona ukuthi uyaqhubeka nalomsebenzi and bayawuthokozela muhle but laba abanyeke manje njoba abantu esunama branch nasendaweni esekudeni mawubhekile wena ngokwakho noma ngabe kuthiwa awukwenzi lokho kade ukwenziwe ubaba ngabe kwenzeke kanjani ubona ukuthi mhlambe ngabe kusaqhubeka lapho anginjani izizathu sokuthi ngisho njalo ume ngaliphi isithwalo asikhulunywa. Okay. Isithwalo awusimemezeni umphathi waso uyafana nokufa. Oh, okay. Into engayithola lena ke leyo uyafa nokufa kodwa mina ngoNkulunkulu emuhle nethonga nedlozi nengilo sengibethe ingakho ngiphila. Imaki
Uma ubhekile yini le yayisiwashe kangaka umqondo kwama the time kade wenza i-call sayizwa i-call Yes. ukuthi ayi nje uyachitha nje lento oyishoyo akayivumi akayazi akazi nokuthi umfundisi ongakholele into zesinto engabe ifunana enyangeni. Uma ucabanga yini lesiwashe kangaka umqondo wami ukuthi aza ngafisi nanokukulalela nje unanokubuza ukuthi uthini. Isithwalo sinto enzima kakhulu. Ngoba senza umuntu lento esifuna ukuthi siyosona ayenze. So nomama wami wayesenziwa yilokho. Usaphila? Yeah, uyaphila umama. Okay. So naye ungaphansi kwebandla lakho? Umama akazazi ufanele enze njani. Uyangithanda ngumntwana wakhe. Uyangithanda. Ezinye izinto ziye zithi ihlelwa ukuthi ngiyoketulwa usuke sasa. Engihamba amane kushona ezinkantolo. Kufanele ngivale ibandla. Yo. Ingakho ngaze ngawuregister ngangayimisela. Yabo. So mama uke angifonele kathi mntanami awuthi ukuzula. Angangitsheni kwenzakalani athi awuphume nje manje ukuthi uyishayela umoya ngani. Then wena usuyazi. Hayi mina sengayibamba kwezama, ngidane ngibambe kwezama. Nabana labafowethu abangigadileke nje bahlezi benambandla. So ubani umuntu bekukhulisa njengoba uregistile nje ibandla zonke lezo zinto bekusiza ekutshela ukuthi fanele wenzeni ngokuba nebandla because I'm sure mangabe kuthiwa kuyathula umuntu manje uyashona kufanele angcwatshwe ungaphansi kwakho and uzongcwatshwa kanjani uzothi uma phezulu kwesidumbe sakhe ngaliphi ekubeni ungumholi webandla kodwa aregistiwe. So ngizama ukucheck ukuthi uzufika ekuthenini uyazi ngokuregister kwebandla ubalo kusizayo ubalo semva kwakho. Owenza ukuthi wagcina ibandla registiwe. Yes. Ngeke ngangena la enkundleni zokuxhumana ekushari ku Google. So ngachecka how can you uthi register kanjani ibandla. Then ngafunda ama instruction and all. So ngabona ukuthi register kanjani. Ngeke ngayisukumela mathupha. Oh, okay. Yes. Nokusizwa ke ilo oyiside lami osenhlizweni. Yes. All right. Yo ubusisekile. So ungathini ke mawuchazela abantu indlela ohlukumezeke ngayo nendlela ozitshelile wena ukuthi ake ngidlule kulento le uhlukumezekile ujahwa ngapha nangapha befisa ukukulimaza befisa ukukubulala but wakhona ukuthi nakho la siyakubona njengamanje uyaphila udlule kanjani ungathini kubantu abahlukumezakayo njengamanje uthola ukuthi abazi ukuthi bazodlula kanjani lezo igaba but abasebefisa ukuthi bahile badlule ehlukumezekeni. Ngicela la uqala la yabona ukwaliwa intombi oyithandayo uyinsizwa thola ukuthi busalangazelela kuba nayo lento iyona lengenzile. Abafowethu abaningi la emhlabeni bayakwazi ukwaliwa intombi oyithandayo. Ngiye ngaba nenkinga ke la. Kakhulu. Eyokuqala inkinga engibeke yona eyokuthi ngiqale ngikwazi ukufacana nebandla lika baba, ngifacana nobaba. Okukhulu ukuveza imfihlo. Kwangithatha isikhathi esiningi lemfihlo ukuyiveza. Kungihlukumezile ngaphakathi enhlizweni. Yabo. So kwathe mase ngiyivezile imfihlo nakhona futhi kwaba nama challenges amaningi. Ukuhlukana nomndeni okube ehlungu kakhulu. Ngoba ngaze ngibandla nanti ngala ikuphokunye kufika komndeni kwayibandla naye nje ngagcina ngashada umama nobaba babengekho emshadweni wami ucabanga lolu suku olukhulu kangaka yabo. Ukuzalwa kweingane zami bengekho abazali ngizimele. So ngibe nama challenge amaningi emva kalokho ilama hit and run ukujahwa ukudutshulwa. So ziningi izinto ngabhekana nazo. Lokhu kwangenza kwanzima kakhulu empilweni yami. Bekukuningi kakhulu. Bekukuningi kakhulu. Ngihlumezekile. Namanje emphefumulweni noma ngima phambi kwebandla ngilibone indlela elikhulu ngayo. Ngibe nalozo inhlungu ukuthi sekuvuka izinto bezikhuluma kwakhona kuleli ibandla kube nzima kakhulu ukuthi bayaqonda ukuthi ngingubani noma kuthiwa mhlambe ngiyazama ukubavezela ukuthi ngidlule kuphi na kuphi. Yes.
abanye bebandla bebenga-understand. Yeah. Mhlawumbe futhi okungenzeka ukuthi bebekuthatha njenge-joke. Yeah. Bekuyinto engasho lutho kubona. Bona nje bazi ukuthi ibandla kulula nje ukulivula noma abanye beqonda ukuthi ubizo bas kodwa ubunzima nobubuhlungu abazi. Yeah. Yo, but-ke siyabonga kakhulu ukuthi uphinde ubuye uzosichazela ukuthi kwenzakalani because abantu bebedinga ukwazi ngandlela zonke ukuthi kwagcine kwenzekeni. Ngabe ubaba usaphila yini, ngabe umama usaphila yini, ngabe inyanga esaphila na, ngabe leso sithwalo sitholakala kanjani. Khona nabanye nje abebefona befisa nokuba nenamba yakho ubayalele ngendlela abantu ababefuna ukwazi ngakhona ukuthi kwagcine kwenzenjani, belidinga nabo usizo befuna. Yabo nje bekukuningi kakhulu but-ke siyabonga kakhulu ukuthi ubuye uzosichazela. Yeah. Ngifisela inhlanhla-ke kona konke ibandla lakho liqhubeke nje kube Yeah. kuhle konke. Yeah, ngiyabonga. Engingafisa nje ukusho laba abafisa usithwalo angibhidlizela abakhi bazo. Okay. Kodwa ngifisa umuntu akholelwe kuNkulunkulu nasethongeni nasedlozini lakhe. Akholelwe ngoba umuntu ongasekho mawukuthi kwakumkhulu wakho lowo muntu lo fanele umhloniphe noma engasekho ekhaya noma engasekho ngokwenyama yakhe. Like Abraham, not Abraham, like abapostoli oPawuli oKristu namanje sisabathandaza abasekho emhlabeni kodwa basaphila ngokamoya. Ngifisa ukuthi umuntu aqale ahloniphe abantu bakubo abadlule emhlabeni njengoba bafa bavuswa njengakuKristu. Yes. So ngifisa ukuthi bebahloniphe njengoba behlonipha uKristu. Uma uhloniphe umzali esaphila wamhlonipha noma engasekho lokho kuyisibusiso kuyokwenzeka noma yini oyifisayo. Ngifisa abantu bengabakhohlwa izalukwazi ezizala onina. Labo lezo zalukwazi izona zalukwazi eziyinkinga kakhulu nezimbethe bona. Nezasekhaya angeke ngize ngizibeke ngaphandle. Ilokho nje mama. Siyabonga kakhulu baba. Ngiyabonga kakhulu. Hayi ngiyazi ukuthi usazoba nempilo ende angeke baze bakuthinte ungabonile amagada akho ahleka wasineka wathi ntsi. So nje I'm sure usazophila isikhathi sithi siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu.